Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Riveros usachaze isizathu sokuvimba uRelebohile Mofokeng, umdlali odlala indima enkulu emdlalweni wamanqamu we-M10 8. Nakuba ukwethula kukaMofokeng ehlezi ebhentshini kube mqoka empumelelweni yamabhakabhaka eMoses Mabhida Stadium ngoMgqibelo kusihlwa, kodwa abaningi bebebona sengathi umgadli weBafana Bafana ubengadlala indima enkulu kusukela ngomzuzu wokuqala womdlalo. Nokho umqeqeshi waseSpain uchaza ukuthi indlela abehlele ngayo isombe sokuqala ngaphandle komdlalo oneminyaka engu-19 ubudala enkundleni kube yingxenye ebalulekile ekunqobeni umdlalo ngendlela abenze ngayo. Ungacabanga nje besinomdlalo okumele siwulungiselele kanye nohlelo lomdlalo okumele silusebenzise. Sinabadlali abangu-39 esingakhetha kubo, kanti namuhla uMofokeng uqoka ukuthi abesebhentshini futhi angene ngemuva kwemizuzu engu-60 kusho Riveros. Ngicabanga ukuthi igalelo lakhe lokuthola le ndebe libe lihle kakhulu futhi hhayi namuhla kuphela kodwa phakathi nawo wonke umqhudelwano, futhi hhayi ngalesi sikhathi kuphela emdlalweni kodwa phakathi nemizuzu engu-90. Ngicabanga ukuthi ukwazile ukukwenza futhi namuhla siwulungiselela umdlalo ukuthi sidlale ngendlela esidlale ngayo ngesombe sokuqala nokusebenzisa esinakho ebhentshini ngesikhathi sibona kufanele. uMofokeng ugcine enikeze usizo olubaluleke kakhulu egolini likaJehofas Mabasa ngaphambi kokujika uSeiji Stephens ube selibeka enethini igoli emzuzwini emihlanu kamuva.